kulo 30,000 kuneyinkomo esingakayibali mangathiwa siyabala nje enye imali eke yaqhamuka eceleni shuthi singathi u40,000 onikelwe plus neyinkomo ezimbili plus umshini wokwasha kuyenzeka ke mfowethu uthola ukuthi leli qembu ngaphandle nje kokumusha isikhathi bafuthu sekulate lisunguleke kanje thina njengabantu abangodokotela noma abangabelaphi bendabuko kukancane ukuthi imndeni sizwane noma sikhonzane nayo because once wehlelwa isiphiwo sika moya uyaqala emndenini ushintshelwe ngabantu bethi khona sekubo kwenzayo so sase sidingada ukuthi bafowethu asiyikhandeleni ihlobo eziyizo ukuze abafowethu nodadewethu nabazali bethu nomalume noma besilahla kodwa sinabafowethu ngokuka moya. That's why ke kukhona leli qembu lama Gofters. Mafohla siyazi ukuthi emva kwemvula enkulu noma emva kwestorm kuba khona udaka. Sizocela mfethu ukuthi sidedele uTreasure noma umgcini mafa waleli qembu kube khona akushiyela khona kokuthi uwashe impahla zakho njoba kunjena nje kufanele uwashe impahla zakho angeke sikunikeze umshini amanzi siyaza khona kodwa insipho yokuwasha impahla uzoyithathaphi so ngizocela ubaba Mabika asondele njengomgcini mafa wale group kube khona nje akukhiphayo ngakukhipha nje baba Mabika unikele nje uthi imali yensipho ke le mali imali yensipho nje uyinikelayo mabethanda futhi bengabala mawulokhu uyinikela ayikho inkinga singambalisa nge 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 akamshayele nama Gofters ifona siyambingelela ngibona ubaba ngathi nganyakaza lento ukuthi sencane laba fothu insipho la senzela ukuthi umama uma kwenzeka simbiza ubaba sithi siyahamba angathi uyapi ngoba sinenkinga yamakhosikazi asiganile uma senza inhlangano yethu bathi bahlangene ngani benzani amakhosikazi ethu amanye akhona la abanye abafowethu abakhona la funa abazi iyakhokha imali la ekhaya angathi uyisaphi leyo mali babumhlonge imali yaphi ngoba ngelinye ilanga izobuyibeka nje angathi ukumama hayi Mafohla uyikhiphelana nemali imali yakhishwa nje kanje yabona kukhaliwe nje basithengile la sithengile umshini sikhiphile inkomo niyibonile senze konke siyayikhipha imali